Okay, ngiyabonga kakhulu igama lami nguzama kwaMkhize, event coordinator we-4th annual Gcwalisa Spring Picnic. Namhlanje sila e-workshop sihambisana nabakwa-MTN sizogqugquzela umphakathi abathandi bomculo kamaskandi, abathandi be-gospel, abathandi be-afro-pop, cross genre ukuthi baphelele bonke ngomhla ka-8 November this coming Saturday e-Kings Park Outer Field Stadium la zobe zibulalana khona kwi-4th annual Gcwalisa Spring Picnic. Ukwenza ama-activation before i-main event sikubaluleke kakhulu ngoba sisuke sizonikeza i-taste of what to expect on the actual day of the event. Lokho kwenza ukuthi si-create i-appetite kumuntu osuke eyidlulela nokade engacabanga ukuthi athenge ithikithi asibone isidingo sokuthi kumele eze azoyijabulela ngelanga lomcimbi. Bekukhona indlela ebekwenziwa ngayo i-criteria yokuselecta ama-artists kakhulukazi kulawa amaskande, so uzoqaphela ukuthi khona abangekho kwi-line-up ngoba bekhona i-process yokuvota, so bekuvulele ukuthi abathandi bakaMaskandi bavotele ama-artists abafisa ukuthi abe khona abaperformele on the 8th of November. So laba bakhona ngomhla ka-8 November bavotelwe abalandeli, but la kuma-activation sivulele nombani osuke khona available kuma-artist amaskandi nawo wonke-ke nje ama-cross genre ukuthi basijoyine. Sikunyaka wesi-4 bhuti wami, silindele olukhulu, silindele ubumnandi bodwa ngokubambisana nabakwa-MTN nokubambisana nabaka-Downtown Music Publishers, nohulumeni wakwaZulu Natali nawe uyasijoyina, nabakwa-Jeko. Sithi nje abantu abeze ngobuningi babo bagqoka u-white wabo babamalanda bayozijabulisa, bangalindela ubumnandi nje. Mina ngabathembisa ubumnandi bodwa, nothing more than that, ubumnandi. Amazwi ami okuvala ngathi nje siyabonga kakhulu uKhuzani Dlamlenze ngokuqhamuka nale concept, ikakhulukazi ngoba ayikona nje ukujabulisa abantu kuphela kodwa inikeza i-opportunity nakuma-artist asekusafufusa banikeze i-platform yokuthi baveze amakhono abo. So over and above ukujabulisa abantu kodwa it's kind of a program ekwazi ukunikeza ithuba lokudevelopa umusic, ikakhulukazi lususa umusic wamaskande lubeke ezingeni eliphezulu. Njengoba sazi nje ukuthi namhlanje akekho uKhuzani ule phesheya eNew York, siyambongela kakhulu, siyamfisela futhi ukuthi ngathi angabuya nayo indondo. Lokho kukhombisa kona ukuthi umculo wamaskande uyanyuka futhi uyaphezulu.